Asiye khona abese competition sekunjani. Okay. Shuthi bani igol. Asithi 6. Plenya. Wathina sithi 6. I'm possible. Possible. 2 cars. Because second week. Oh, okay. That's a shame. And yeah, what application was until I was 5 was ban over the by 12. So don't stress. Oh. I'm not going about it. Still. True, try again. Hey, abantu ukuthi abazwani nokukhokha shame. Ngajabula yazi ngihlala eduzane. Yo. Ngiyangistress nje indaba ngokuhlala. Cabanga ndabini lakhe the same customer ngidena le mall liphine labuya lezapha. Ngizothenga futhi. But ngingadinga nakhadi lapho. Check imoto. Ngilakhi ndaphela lathi igcila phinde lafika. Afika la ngizothenga manje? Ngizothenga ne? Basayocina. Basayocina. Oh, bebezoyibonela bona imoto. Kahle basazocompare between any brand. That's Honda yona right. Honda right. I trust me. Kuthi ithanda kakhulu abelungu abantu abamnyama angathi abayazi because nami bengingayazi before ngidayisa imoto. Bathi nami sengicabanga ukuthenga imoto sengicabanga iHonda. Ngiyadlala ngithanda imoto Nkosi yami. Ngathi nje imoto iyadingakala. Sengiyacabanga nje first car mhlawumbe kube iHonda i-Elevate. Kodwa mina bengingaya for inayo. Bengingaya for. Bungaya for. For iHonda iAmazing. Oh yeah. I-trend. Akona ukuthi ngifuna isipana. Oh, inhle bani, inhle le blue. Inhle. Phando kuhle bra yabona isipana ngisishaya isipana. Oh my god. Kuna amaphinifa engapromothile. Hey. Sengikhumbula manje. Ngathi ngiyoshintsha uniform. Ngathi umphatha le, umphatha. Kodwa umpromote la. Yeah, ngiyofuna la promote. Okay. Ngicela ngi-WhatsApp inamba yami kwi-bio. Udinga imoto ngicela ngi-WhatsApp inamba yami kwi-bio. Manje sesihamba nje sogqoka amaphinifa. Oh, sekusikhathi. Sesiyaphuma wena. Na kagesi? Nami phela ngifuna ukufana ngiphinifa. Asam. Nofuna ukufana. Ayi bani. Umphatha sishintshe sisiba amaphinifa. Sokhumula uniform. Baba sekhumula. Umphatha uzothatha. Ufuna ukupromotha amaphinifa. Hayi, that's not very Okay, 5. Shoot it so promote on 5. Oh, 3. Why wa order 3? Ang order ngangeza mana amaphela. Basa bangemali ukuthi ngipromote. Angikwazi ukupromote emsebenzini. Ngiyanizwa ukuthi ngikhumbula ngiqoqa iphinifa. Yazi ngikhumbula manje sekunamaphinifa awu-3 wonke engazi ngaqoqa kumele ngiwapromote. Sengihlezi ngifake i-uniform and inkinga-ke endlini angikwazi ukwenza i-content because la ngihlala khona akusindawo e-right. So ngibe nginqeni and nesikhathi angisitholi ngibuya late emsebenzini. Ngabo nje seku-5 ngiphuma ngabo-5. Ngingena ekuseni kakhulu so kubhizi nje. Sengihlezi ngifake i-uniform. Mina ngibe nephinifa lomsebenzi. Okay. Yeah. Hela ngibe nephinifa la halfway. Mphathi anginankinga noma ngaba nephinifa libhalo halfway. Iphinifa libhalo halfway? Yes. Cha ngifuna ufake iphinifa phela emsebenzini. Ngirong yini bangifayile iphinifa emsebenzini elibhalo halfway la. Yabo kube iphinifa nje mhlawumbe nje umbala. Libe no halfway la. Ngoba phela hayi nami ngiyakhathala ngempela ukuhlezi ngigqoka kanje ngathi ngaqonda into engidedelayo sometimes iphinifa la dedelana vele.
Thank you. Unjani Mthobisi? Ngiyabonga. Lihlulo umoya. Umoya awukho yazi Port Epstein akufani naseThekwini. Awukho umoya la. Guys, ngicela ngizothenga imoto bakithi number yami sikuyibhayo. Ofuna imoto kodwa. Mawuthi awufuna imoto ungangi-WhatsApp. Mawuthi nje credit score yakho ifikile ku-610 uhola 8,000 or ibhizinisi lakho lokho 8,000 ngi-WhatsApp njengamanje. Uzolanda imoto yakho. Yebo mama oshuthayo wakasuru. Inkinga-ke sokuba mnyama phandle yazi. Futhi sokwazi ukwenza lokho after work. Sabone ukuthi ngigcinephi. Muhle ngathi asuzi ayibandla ayimini but ngiyabonga kodwa isikhathi sokuphuma manje uma lo hamba sengikhathele ukugibela uma ngiye town nami sengifuna ukuhamba ngamademu. Kanjani manje? No, Port Epstein. Elevate. Sebelethe elevator ngekhozi ngidayisile izolo guys. Nayi imoto engiphilive izolo. Khona ngimdayisele leya moto le engenayo. Cause ngidayisile ibingasekho leya khala. Sebeletheng. Oh, so cute. Ubonile? Hi. Namhlanje nje ngiyakhipha imoto bakithi udinga imoto ethi number yami uyibhayo. Ngesikhathi esiningi abantu aba-validate yimini. Abakhokhi deposit. Ngifake lapho gift. Okay. Yabo nje khona imoto yakhe si-ready ne-gift yakhe. Ngomfakela i-gift yakhe manje. Cela ngizothenga imoto bakithi. Ayazukhokha deposit. Nalo kade ethenga izolo ayazukhokha deposit. Manje omunye ngimsubmithele. Okay. Lo i10 akakabuyi. Lo i10 uduma. Wakamenzi. Okay. Nayi gift ye-customer lami. Leli validate namhlanje. Ezikanti nayi imoto ye-customer. Futhi angangitshengisi guys. Ngikwazi ukuthi imoto ye-customer yami. Sayilungisa la. I-gift ngizoyifaka emotweni ingaze iduke bakithi gift ye-customer lami. Faka ngemuva. Yebo? Yeah, mawuthenga kimi nje gift awuhlala ungayitholi bakithi. Ngize ngikubekele yona kahle. Imoto isi-ready for umnikazi wayo. Think uzoyilanda angazolanda nini? Sizobona ngayo uzobhisa emsebenzini base siqedile konke. Zikhona ezinye imoto bakithi. Nayi imoto engidayisa izona. Bese ngitshengise yona phakathi ukuthi inswempu kanjani. Nayi imoto ethenga izolo ine-sunroof. Honda. Iqala ku-6.5 ngenyanga mawuyithenga cash 430,000. Ine-wireless charge. Angazi noma niyabona lapho. Noma uthi ngiphendule ikhamera kanje. Yeah. Lana ubeka ifoni yakho nje charge. Screen, white screen, because ngine-reverse camera. Yabo uyabona lapha mawupaka. Yeah, and automatic. So nje mawukuthi uyayivila phela ukudriver njengami.
ngidinga imoto automatic kanje. Inama leather seats, ngiyabo? Ama-seats akhona mahle kanjani? Yeah, i-right ishame le moto. Mina nje ngithanda kakhulukazi ukuthi ine-sunroof. Akusiwo ke lo mbala kuphela osinawo guys. Ngitshengisa yonke imbala. Okay, na umbala enguthandayo mina kwi-Elevate. Ngiyawuthanda yazi ublue. Uthi ngitshengise kahle. This color. Yabo? Blue. Na imoto ye-customer lami sengiyanitshengisa nje. Uzozoyilanda soon. Le white. Bese kuba ile. Naye ngidayisa izolo bayithi. Bingasekho le color cause ngidayisile izolo le moto. Exactly this one. My leather seats, sunroof, automatic. Yeah. But akuzona ke imoto zaka Honda kuphela sidayisayo la. Ngiyabona no Ford, Hyundai konke nje. Toyota, Amoda. Bakhona no Omoda. Uyichuzela wena nje ukuthi hayi ngithanda le. Okay. Ikuphi ilapha? Okay. Ngimboza iPolo noma ngiboza imoto yami? Oh, okay. Ngicela ukukhiwa la. Okay. Ayisinde nale ndawo engizoyithatha. Ngiphazamiseke khona into engisebhizi ngayo but I'm back. Ngiyabonga ukuthi ningilindile guys. Unjani Sibalikhulu? Sishayile manje sekuyisikhathi sokuphuma nje sekusala imzuzu embalwa ba manje 16:48. Yo, lapho kumele ngiye town.
Lapha ngilazi idolobha lase-Port Shepstone, yazi? Ngidlule town kodwa. Kune-order engiphathisele lona ePep. Kunezinto kumele ngiyipromote. Lapha ngazi nokuthi wona muphi uPep because angiyazi iPort Shepstone. ePep kuvela ngoba isikhathi vele. Kuvela ngoba isikhathi ePep guys. Ngisengakhava. Mangahamba manje ngo-5. Akuvela ngo-5 ePep. Bavela ngoba isikhathi ePep guys. Ngidlule ePep. I-order lokhu lafika I think Monday ePep but nxa ungasitholi isikhathi sezize ziyaphela iy'nsuku manje ngona ecangeke le installation esenje sengibona lapha kade ngi-install nini nabe Saturday ngeke ngi-install nini last week Saturday ngi-install ngaleya weekend leya but hayi ngeke ngase ngathina ngithanda i-installation masinje ish yes awushutele yona njani mkhanazi angithanda tripod. Hlanganisa nama-tripod ngikwazi ukubeka ifoni yami la. Zobeka ini la? Nazo. Ngaze ngawumavela bu. Ziyajabula ezinye iy'nsizwa. Hawu. Ngizoza mina how much iSuzuki francs. Mandisa ngathi ubaba umpela. Hayi ba! Azangijayela kabi Vito. Hawu. Hawu. Wathatha i-tripod ngibe ngicharge. Uthi ngathi ngubaba umpele I just arrived. Hawu. Oh, okay. Kumele ngithenge i-tripod, yazi i-tripod yami evele lapha buhlungu. Awudlale phela le ngoma yasaliwa mfethu ngiyacela. Le ethi intambo emqaleni noma ithini. Hayi. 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 Inegama labantu. Yaphila ngisho ngitshela mina inegama labantu. Inegama labantu. Inegama labantu. Tshela mina inegama labantu. Inegama labantu. Tshela mina inegama labantu. Hayi. Inegama labantu. Tshela mina inegama labantu. Kulate. Tshela mina inegama labantu. Hawu. Hawu. Tshela mina inegama labantu. Hawu. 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 Umakoti namhlanje. Ufake ngisho itulo. Hawu. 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 Hawu.
kamnandi kodwa Saka 8 minutes sihambe manje. Igama likabani, tshela mina yini igama likabani. Kodwa khethe kutshela ngizumasikani yo uyakuphupha. Lalela. Tshela mina yini igama likabani. Olabafana wathi bengashaya thina ngengoma. Bakona lapho bathi Uyayishaya mandisa awusiboshi. Hayi mthethelo mthethelo. Ngisho lo ozalwe Uyabaleka insitha. Lalo mamthembu mina. watshela imali uthi kale hostela wemali Uthusi simakade wazumasikani. Mandisa ngizohlezi ngiyifundisa. Akekho bazude khona mina la. Hawu. Hawu. Lapha emhlabeni ngisengezelwe obenze nje oke wenza i-app izikhotho wami ngicela eze nama-customer akhe sihambiswe update. ngaphasi.